Ngiyababingelela abenkosi, ngiyababingelela abendudumo yakithi eMgungundlovu, ngiyababingelela abakavezi ngimfumane bemzila ngafike ngamudla kanti ngiyifake lo esiswini. Ngiyababingelela abovevane lukaPhunga noMageba. Uvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala. Lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma. Uqambela nkomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane. Usiziba sizonzo sizonzobele esimeni somuntu esathi uyageza, washona waze washona nangesicoco sakhe. Nkomo yabuya yodwa kwaSoshangane ezinye zofa umdlebe. Nina besilo enhla nasezansi ngiyabingelela, nibingelelwa nguMntungwa ukholo ngwakwaKhumalo kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila. Nina besilo naso-ke isithombe-ke somfongothi sesihlahla-ke umfongothi noma-ke umvongothi nina beqhawe. Ngizosho-ke engikwaziyo-ke ngalesihlahla kanye-ke nengikuzwayo-ke ngalesihlahla nina beqhawe. Engikwaziyo-ke ngalesihlahla ukuthi-ke lesihlahla siwumuthi-ke ovimbela-ke umphezulu-ke uba-ke ungangeni-ke ekhaya. Ingakho-ke abanye bethu besitshala-ke nasemakhaya, ingakho-ke abanye bethu beke besitshale-ke nasemakhaya nina beqhawe, basitshalela khona kuvimbela-ke umphezulu ukuba-ke ungangeni-ke ekhaya nina bembube. Engikuzwayo-ke ukuthi-ke lesihlahla lesi lo muthi-ke lona-ke ubuye-ke ube muhle ekuvuseni-ke inkunzi, ubuye-ke ube-ke umvusankunzi. Kuthiwa-ke iy'mpande zawo ziyaphekwa bese-ke iphuzelwa-ke ukuvusa-ke inkunzi, iphuzwa-ke ngabesilisa nina bembube, umfongothi noma-ke umvongothi nina beqhawe nina besilo. Bayaqhubeka-ke abantu bathi-ke lo muthi-ke ubuye-ke ube muhle ekukhuliseni-ke induku nina beqhawe. Bayawufaka-ke embizeni-ke yokukhulisa-ke induku, bawuxuba-ke neminye-ke imithi efana-ke nomboko wendlovu, umzimuka kanye-ke neminye-ke imithi. Bathi bayawufaka-ke nasegazini-ke umvongothi nina beqhawe, bayawufaka nasegazini khona endukwini, bawufaka-ke ngokugcaba, kusho ukuthi nakhona basuke bewuxubeke neminye-ke imithi leyo mpushana leyo-ke abayifaka-ke egazini-ke endukwini-ke ngokugcaba, basuke-ke umvongothi bewuxubeke neminye-ke imithi. Angibonge nina besilo, ulwazi nami-ke engiluzwayo lolo. Ulwazi-ke engilwaziyo nginalo-ke nami-ke ukuthi-ke lo muthi-ke uvimbela-ke umphezulu ukuba ungangeni-ke ekhaya. Baphile-ke abezulu eliphezulu, siyabonga.